khona abantu nje uthola uthi nje hey mina ngesaba ukuya etheatre ngoba lapha ungathini umlayezo ongawudlulisa. Okay, etheatre ke indawo uthi uyisabe. Indawo nje efana nawo wonke amagumbi ukuthi asikwazi ukuhlinza ngaphandle ukuthi sifike etheatre. Absolutely. So etheatre uma ufika khona uzofica odokotela abalalisayo njengami uphinde futhi uthole odokotela abahlinzayo. Mawusuka uze etheatre kubalekile ukuthi uzazi izinto ekufanele ukuthi uyigweme. Kuye kube khona ukuxoxa ke enini kwenixoxa. Ukudla okuthile efanele ukugweme just for ama-hour amahora ambalwa before uthi uye etheatre ngoba sokwenzela ukuthenini ungaphalazi mase sekulalisile. Noma bethiwa siyokujova ingxenye yomzimba kodwa siyosenzela ukuthi mengasebenzanga lo mjovo ngifanele ukuthi ngikulalise ungabuyisi. Okay. Namanzi futhi siyethi amanzi aswaphuzi for 2 hours before operation. Okay. Nakhona futhi kufanele wenze njalo ukuthi ulalele. Okunye futhi okubalekile lokhu it goes to osisi bami. Okay. Ama-hairstyle i-hairstyle oyenzile nje kufana njengale ngiyenzile mhlawumbe abantu abasemakhaya bazi bayibona igoda ama-dread ukubopha phezulu akuvumelekile ngoba kukhona umncamelo sekubeka kuona isithiko lesi mina ngishaya hayi se-right se-right sisithiko kubalekile ukuthi uma wenza i-hairstyle ubheke ukuthi akuyona i-hairstyle ezokwazi ukuthi ungakwazi nokulala. Umncamelo wethu osekulalisa kuwona kubalekile ukuthi ulale ngoba dusho nje kufanele ukuthi ube umncamelo ozokwazi ukuthi i-hairstyle yakhe ingene kuwona. So akube i-straight back mothi straight back amagoda noma isnoopy. Indaba ukuthi senze ama-hairstyle aboshelwe phezulu noma ngaqaqeki nje ukuthi mase senza ama-dread siwabophe akuvumelekile ngoba uma seba nenkinga sekufanele sikulalise sekuphuthuma kungenzeka sitholana sisibhekana nani nomlapeni lenze isikheqe inwele siya.